Sanibona eMzansi. Ngiyayizwa inkulumo ethi ikhulunywa umfowabo kwaGugu ngendlela abeka ngayo. Mina into engisukumisile ukuzwa izwi likaGugu alisho engakaboshwa lokuthi akaze a-rape ingane noma eseboshiwe iminyaka emingaka usasho izwi elilodwa uthi mina ngiyisoli ngoba vele angikwenzanga lokho. Yikhona-ke okuze kwasukumisa le nkulumo kuze kukhulunywe umhlaba wonke kuze kube kanje. Uma ngabe uGugu ereyiphile, mina enhliziyweni yami bengilindele ukuthi kule minyaka aseyidonsile usezocela ushwele ngephutha okanye abize umndeni azoxolisa, athi ephutheni lami engalenza ngiyaxolisa, ngangilingwe uSathane ngoba nabantu bebulela abantu bayanikwa lelo thuba ejele. Umuntu ayohlangana nomndeni womuntu ambulala achaze ukuthi Ngenzelani lokhu acela uxolo athethiswe emethethiswa kodwa ekugcineni evelile ukuthi mina ngakwenza lokhu. Lokho kuze kusukume umhlaba wonke ukhulume ngoGugu igama lakhe alishilo lokuthi angizisoli ngoba mina ngikwenzanga lokho. Ngiyadideka ma uphatheka kabuhlungu mangabe sekuphawula abantu uthi abantu sebeyakhuluma bakhuluma umhlaba wonke abantu bezele benenimba njengonina wengane kwakufanele ukuthi kube buhlungu kuyena kodwa wena uyigama olishoyo lokuthi nanizohlala njengomndeni niyigqibe lento niyemboze kuwena inimba yayingekho yini ngaleso sikhathi yokuthi lento ibuhlungu kumele lo mntwana ahambe ayoboshwa ngoba wenza iphutha kwesinye isikhathi izinto siyazisho sizikhulume lokho esikukhulumayo Sesilindele umthetho udlale indawo yawo ngoba uma umuntu enza icala kunemigudu ehanjwayo kubonakale iyona mgudu-ke le ezosikhulula emphefumulweni siphumule ekuhlukumezekeni kungabi nenzondo omunye abheke omunye kabi ukuthi ubani wathi ubani wathi ngoba phela abelungu mase bekhulumile besho ukuthi imiphumela iphumi kanje yila izokhulula khona uGugu empini yokuthi kunenkinga yokuthi abhekane naleli gama kodwa uma ngabe kuthiwa uGugu umsulwa kubuhlungu ngoba ngeke likwazi ukugezwa igama lakhe kwawena koba nzima ukuligeza ngoba manje lenzekile kodwa ukwenzeka kwento ekugcineni mase seyinje ibuhlungu ingakho ngangisho ngithi uGugu akufanele abuyele ekhaya ngoba usezovuka ulaka abe neenga ngeke abhekane nalomndeni ngesinye isikhathi okwazi ukumshiya endaweni enje imama nje silinda uhulumeni uyena ozokhuluma ukuthi uGugu unecala noma akanalo yini icala ngiyabonga. Bese ngikhohliwe bantu abankulunkulu naleyo kuthi angibabizanga mina njengomndeni angizange ubize umndeni unina wengane mina engakhuluma naye ngaxoxa naye wangitshena lamagama angitshela wona angizange ngihlalise umndeni wonke phansi yilokho ekufuna ukwazi ukulungise wena umuntu ongambuza ungabuza unina wengane Ungazihluphi njengento ongeke uze uyikhulume ngoba amagama awakhuluma nami engawakhuluma uyena ongatshela wena ukuthi wakhuluma yena wathini mina ngathi.